Mphakathi Abantu siyaphila nje. ngiyaphila mkhulu kuyahlangana la Angithi kuyahlangana kuyahlangana impela. kuyahlangana senenze ngapi manje namhlanje Oh kushuthi ke i-total ke ayikho okwamanje ngoba sisebenza nje ngo khala one kuyasebenza kodwa siyasebenza. kuba ubani igama Baba uLibhukudlamini wakuphi nendawo waseXhosa eKellisburg. Kellisburg kuba ufike nini la Baba la eThishala. casengisho nje ufike nini kule mpilo ngo-2009. ubaba ngabe wayenzeni Icala lami irape so that kuzahlale akukonala kuyabhanga into. khona kodwa ukuzisola kuloko kwakwenzayo Baba kumina cha akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze ngishuthi ngiwenze ngane kuphi awulenzanga icala alangangenzi. okay baba yaphila yaphila kuyasebenza kodwa Hayi kuyancanga. ubaba ubani igama Hayi ngosinakho kamaphanga. mabanga Maphanga maphanga kuphi nendawo baba wasebhula. ubhulwa inkwezela masameni Kabuza. kabuza ubaba ufike nini la ngo-2001. 1 mhlawumbe ubaba ngabe yini Alright mntana sekhaya ngikubingelele ngikwamukele kwi-YouTube channel iGuluva TV. Sicela ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe uyalike ukuze njalo uma sifana amavideo kube wena uqala uthola notification. Uma uthi usubscribeile enza sure ukuthi uyalike njengamanje. Ungayeki ingane yasekhaya ukulike lokho kukwenzela ukuthi namavideo amanye bebone ukuthi okay wena interested or iGuluva TV nokulethela izinto osuke uyidinga ngaleso sikhathi. Udaba lumi kanje na insizwa zihlangene zihlela okuhle mayelana nalobaba umbone kuqala ivideo. Ithini indaba kaBaba? Omunye uzothi abantu bayaboshwa hleli beboshwa abantu and amacala bayawaphika kungani lona ukuthi uzonze donation or what. Angikho sure ukuthi i-credited by bani ngoba isifaka abantu abaningi ku social media nobani ufaka igama lakhe njengoba nami live ngufaka igama lami. Alright ngane wethu kune-comment yensizwa ethe ukuvela yaningi and abantu bayilandela leyo comment okhomba ukuthi le nsizwa iyamazi lo baba and iyasazi istory ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Alright angisho ukuthi iqinisile kodwa mangabe kusho umuntu ongaphandle ukuthi uyalazi udaba lokanje lwahamba kanje lolo daba luyelaleleke ngoba kusuke khuluma omunye umuntu ngaphandle kwalo ophikayo ongaphakathi. Ubaba uvela ukuthi ubaba wayengakazi abanentombi kwaba izingxabano zasemndenini kwawukuthi usisi uma wengane le owathi uyidlwengulile ingoba ube breadwinner asazi noma say breadwinner namathi kodwa waye breadwinner ngalesa sikhathi kuze kudecide ukuthi kufanele kuboshwe ubaba lo uGugudlamini. Alright lokho kugcine kukholakala ngoba bekukhulunywa umuntu ongaphandle ongeyena futhi wasemndenini wachaza ukuthi abantu basemndenini bebengenayo indlela yokuvikela ngoba lo sisi uyena obekwazi ukuthi abekise inkwe etafuleni. Uyamazi umuntu okwazi ukuthi abekise inkwe etafuleni hleli nje enezitoro zakhe noma hleli kunento azoyenza ezokwenza ukuthi abantu bemlalela noma prove ukuthi yena ulaleka kangakanani. Shoot wena wawungenalo ilungelo noma awunalo ilungelo lokubeka uvo lakho mangabe ungakwazi ukubekisa inkwe etafuleni. Ayikho into okwazi ukuthi uyikhulume. Phakathi uthintekile-ke njengoba olwakithi uhlanga no-JMQ ney'nsizwa nje ebeyihlangene khona kuwona live zilidinga idude yakho ukuthi no man ubaba akakhela umuzi uma ephumise nomuzi okay akahanjwe kuyiwe enkantolo kuyobhekwa kubhekwe kulethwe nezinye izinto kukhalwe uma kunekhalazo okungenzeka bewina okungenzeka bengawini. Ngane yathi unethuba lokuthi uma ubuka le video ushare umbono wakho not ukuthi kunendlela esekufanele kwenzeke ngayo kodwa nje ukuthi nawe ushare umbono wakho ukuthi ngampela mina sengichazelile ngithi story la kukhulunywa kudiscusswa leyo nto ukuthi wena okay iyiphi ke into wena obona ukuthi ingayisolution kulento ekukhulunywa ngayo la ngaphandle uma isikhathi sakho umntwana sekhaya asingene kuyona i-discussion yensizwa nanzo ukuthokozela. Ngingathokoza kakhulu uma singehle ngenxa yesimo sempilo yamanje ukuthi sasi isifiso sethu mayelana
nokuthi simlekelela kuphi uDlamini. Uma kuwukuthi inhloso ukuthi sakhe noma simakhele ikhaya, sesingajuba ithimba elithile sizolikhetha liye kuleyo ndawo noma siyokhuleka enkosini noma emakhosini esiphindayo, bese siya kuleyo mahardware angakuleyo ndawo, bese sicela besinikeze i-account yakhe yalo hardware leyo, bese sifaka lokho esingakwazi ukufaka. Iliphi nakho konke siyobuya nakho sizokuveza, ngoba siyaqonda futhi siphile ezweni la khona izinto zenzeka ngendlela ongasiyona. Asilona ke lolu hlobo lwabantu elifisa ukugqama noma ukubukwa ngenxa yezinto esizenzayo, but okubaluleke kakhulu futhi siyaqonda futhi bakhona abantu besilisa abangaphakathi abahlalela into ekhona, futhi bakhona abahlale ngoba kungafanele. Siyafisa futhi ukuthi abantu abangakubo kaDlamini bephumele obala, bavele besazise ukuthi isimo sinjani, kwenzekani. Siyanxusa imiphakathi wangakubo laba bakhona abasiyo ngesimo bavele. Ilokho esikudinga kakhulu ngoba sifuna masiya kuyena noma siyoluthula udaba lwethu lube nesisindo. Lento esikhuluma ngayo ibucayi ngale ndlela ukuthi singayiwina singangayiwina, kodwa uma sizoba ngamadoda azoba neqiniso sizokwazi ukuphumelela. Uma sizonquma usuku lube lunye, ngiyafisa ukuthi indaba ezithi abantu besilisa bayiqonde, uma sizothatha usuku lube lunye sike sibe nje siyimise mhlawumbe iKZN ngelinye ilanga, sekukuningi kakhulu osekwehlile nokwenzakalayo nokuqhubekalayo okukhomba ukuthi abekho abantu besilisa abafisa ukuma bemele isizwe sigcine siyisizwe. Asibabukeli phansi abesibhuda, siyazi ukuthi bakhona abafundile ngale ndlela le abangasilekelela ukuthi sinqobe leli lekwazi ukubhekana nezinselelo. Yingakho izinto eziningi sidonswa noma siphethwe uhulumeni ngaphezulu kwalokho thina okufanele ngabe siyiphethe khona. Yingakho futhi uthola ukuthi izinto eziningi ezisehlelayo izwe liyabhubha njengamanje. Izwe lixhaphakile, uma ungehle kuthiwa eThekwini lingcole iThekwini liyaxhafuka, uma eGoli kungcole kuyaxhafuka, kodwa sikhona, izinto zenzeka phambi kwethu, izwe lihamba phambi kwethu. Sekuyisikhathi-ke sokuthi wena muntu wesilisa, uma kuwukuthi asikho esinye isikhathi oyofela iqiniso kuso, asikho esinye ngale kwalesi. Ake sibekeni indaba zeyinhlangano eceleni, ake sibekeni indaba yokusebenza kangcono nokuba ngcono nokuphumelela eceleni. Ake sibhekane nalesi sihlava esilimaza abantu abaningi, esakha inzondo, esibulala odadewethu kangaka. Ngoba uma ephuma uDlamini lapha mangathiwa uvele waphuma waqopha umndeni wonke wawuqeda, kuyophinde kubuye kube yithi abantu besilisa, kanti yithi esihlekisa ngabanye abafowethu. Bafowethu, njengoba siqala inhlangano nondaba ezethu, sizothi ndoda buyela esigabeni sakho, buyela emandleni akho, phinda uqale phansi uyoba indoda, nala wenze khona amaphutha sizoshanela. Sifisa nje ukuthi amadoda akulwela ukuthi isizwe sibuye sibe isizwe ngeqiniso. Ake sikushaya indiva lokho kwama-tax nani izathu eziphathekayo nezincane, ake sikhulume ngathi senzani thina ngathi. Sifuna abadoda azothi siyaya. Bafowethu abathi bafuna ukuya khona lapha abasho sizo-organize i-transport, sizoyinikelela i-transport kulabo abangaya ematohweni, sizoyikhipha imali sinikele abafowethu abazokwazi ukuhamba behambe belephelezela umama nabanye abafowethu. Sidinga amadoda azothi mayefika lapha phambili amele nathi, afike ebuza imibuzo ebalekile, afike lapha amele iqiniso. Sifuna iqiniso thina kuyona yonke into esizobe siyifuna, iqiniso. Uma nibuya nizobuya nisela nizosibikela ukuthi bafowethu kunje likhona elinye iqoqo esizolivula la khona esizobe sihleli khona namadoda sixoxa khona izinto ezithinta ubudoda. Nalapho futhi sobe sikhuluma, siyacela bonke abafowethu, siyacela ngokufunda kwenu bafowethu silekeleleni, ngokwayikhundla enihlweni iphethe silekeleleni. Umuntu wesilisa owummeli siyacela silekelele. Umuntu wesilisa owumseshi, owumshushisi,
oyijaji siyacela silekeleleni noma ningangaphumela obala kodwa sisizeni ngolwazi lokuthi madoda nisiguide ukuthi madoda hamba la ushone ngala ubuye ngala ushone ngala ngoba siyafuna ukuthi isizwe sibuye sibe yisizwe. Wena ungaba namhlanje ummeli ushone umfana wakho kusasa ebe necala elifanayo ebona. Ulwazi noma amavo siphe wona siyosebenzisa wona ukulekelela umndeni wakho, siyosebenzisa wona ukulekelela indodana yakho, siyosebenzisa wona ukuthi silekelele ubhuti wakho. Lento asiyenzeli ukubukwa, asiyenzeli ngoba sifuna ukuthi sigqame ngobaba uDlamini. Ubaba uDlamini siyasiqonda isimo seyimningi kakhulu iminyaka seyihlala ejele. Siyaqonda ukuthi udinga thina simthande kuqala ngaphambi kokuthi yena azayithande. Udinga thina kuqala simnikeze indawo yokuhlala ngaphambi kokuthi yena ayifunele indawo yokuhlala. Akwanele lokho esingamnika khona ngemali nangani. Sikhulu kakhulu isikhathi asimlahlekele kodwa uma ezofikela kithi njengabafowabo simnikeza uthando uyobona umhlaba ufudumela ukuthi engaqhubeka phila. Uma thina sizophinde sizama ukuthi senze isiqiniseko sokuthi uyakwazi ukuyibona umuntu wesilisa akwazi ukuyiphilisa, uyokwazi ukuthi izinqumo zakhe zibe yizinqumo engeke ilimaze umuntu ngoba uyobe eyibone naye evikelekile enabantu abakwazi ukuthi besondele kuye. Bafowethu ake sime ngokujajana nokufuna ukubukwa. Ake sibe nabantu besilisa abafuna ukwakha lesi sizwe. Ake sibe nabantu besilisa abazohlanganisa izandla. Sithi manje sekuyisikhathi sokuthi sibeke phansi eceleni inhlangano, sibeke eceleni ubuhlanga. Ngisho ngathiwa insizwa yakaXhosa le. Sizokwenza okufanayo. As long as iphila iqiniso, as long as inothando. Ngoba sifuna amadoda asifuna uhlanga oluthile njengoba sithi thina hlangana ila esibaningi ngakhona, ila esiseduzane nakhona, ila esihleli ngakhona ngoba sithi sibiza kakhulu laba abangamazwe but asibacwasa abafowethu laba abanye abakaXhosa, asibacwasa abafowethu abangamavenda, asicwasi umuntu. Sifuna wonke umuntu wesilisa esekithi siphile sonke. Bafowethu sizomemezela, sizoyicela, sizohamba siyophaphatha, sizofonela nabanye abantu ukuthi sicela besixhase nangamabhasi nangani. Uma kukhona abantu abona ukuthi bengasilekelela nange-transport, bafowethu phakamisana isandla nisho sisheshe sigijime. Uma kufanele sifake izandla siphonseni kusenesikhathi. Uma kufanele siqashe amatekisi siqashe amatekisi aphuma ahamba ayosilekelela nihamba. Abanothando lokuhamba abaphakamisa izandla size sokwenza lokho okufanele kwenzeke. Bafowethu asilwi ngomlomo, silwa ngezenzo ke manje. Asifuni ukuhamba sibhiyoze emgwaqeni kodwa sizolwa ngendlela izwe lilwa ngathi ngayo. Sicindezela kakhulu njengabantu besilisa, sicindezela kakhulu njengabantu abaphila eSouth Africa kuyisikhathi sokusimele sivikele impilo yethu nempilo yezingane zethu nempilo yemindeni yethu. Asimeni kanjalo bafowethu, siyacela lokho nje kakhulu esikucelayo. Siyathobeka nabisile indaba ezithathu sacela ningicelele lapha ngisabathe ngiyicela lensizi yala mhlawumbe abendlovu mangaba bekhuluma lapha bathi uPrince uBhaka Mahlubi uthi ungakubo ungapha ngakubo kwaDlamini uphakathi ayeke wakhuluma kwathi abakhele ngapha ngakoDlamini mhlawumbe bengangena bethu ukuthi ukusichushisa lapho nalapho kodwa ngisabathe ngiyamema lapha hayi angazi noma mhlawumbe uyenqaba noma kuyala kodwa ke mhlawumbe ke bengangicelela bendlovu mhlawumbe ngingazwakala ngazo. Akhona ama comment okufanele singawazi. Indaba ezetha batwana siyamcela ubhuti asondele kodwa ukhona omunye umbono nangu isazi sithi uma kuukuthi umne wethu uyathola indlela yokuphuma engakayithola indawo yokuhlala uyavolontiya ukuthi angalinikeza ixokovana nokuthi abefihla ikhanda sisalungisela ukuthi ukwazi ukuthatha indawo yokuhlala. Nalokho futhi sikushayela ihlombe siyakubonga kakhulu futhi nakho sokuphatha esandleni sambe nakho uma sifika kuyena uDlamini ngoba sifuna ukuzwa inhliziyo yakhe, sifuna ukuzwa ukuthi yena ufisani. Indaba ezethu ngiyathoba kakhulu mngani. Wena wendlovu siyathokoza mnguni. Angibingelele kwabasanda ngena kuma comment. uPrince Bhaka Mahlubi beseke wabuza noma ubeseke walikhuluma udaba olukanjena ngase
ngimcela ukuthi ngiyawucela mhlawumbe inbox angazi noma ngibiza kahleni ngoba isingisi lesi uthisha wayengifundisa washeshe washona oyedwa mhlawumbe phakathi komntwana noqwabe la kuzokwazi ukuthi kuxhunywane khona kahle nala soxhumana khona mhlawumbe nangokweqoqo ukuze akwazi ukuthi asilekelele ngoba impela kade eqala ukwakuveza impela ukuthi useduze kakhulu nobaba uDlamini noma nakubo lapha kababa uDlamini ngiphinde mhlambe lapha Mnguni ngixolise nje mhlambe ukubuyela emumva lapha kwezenkece ngike ngawuveza umbono wokuthi inkece ayiveliswe hardware angisakhumbuli ukuthi iphi insizwe engenile yaqhamuka nomunye umbono ozokwenza ukuthi izinto zibe lula kuyiwebhenki kuyovula i-account izovulwa cisha abathile bese kuwukuthi umqhafazo nomqhafazo okhuluma noma uthinta inkece lesebhenki ubike kuthina sonke ngavele nami ngayibona ilula kakhulu leyo wabe sekweseka futhi lokho abekuveza ukuthi ngale kokuphuma kwaDlamini uma egcine iphumelela imizamo yethu uma ephuma ngale ekhulukuthu ngeke kuze kugcine lapho nalapho khona uzobe efakelwa labo nsumbuyane lapha ehardware kodwa inkece izobe idingeka vele hayi ke kumina kube selishaya ke selopha Mnguni mhlawumbe ukuveza nje lapha yakwele nkece kodwa ke ngicabanga ukuthi ke sizokukhuluma ngale eceleni bese sibuya futhi ngokukhulu ukusheshsha sibuyise i-account number ngoba ngiyabona nabesibhuda lapha yana bayafisa nabo ukuphosa lapha kwi-account bazisholo bona ninabesilo abakhuthuzwa yithina bayazivolontiela bathi bayafisa ukuphosa njengoba eseqhamukile nje nomphemba ukuthi wakuveza ukuthi uma insizwa kwenzeka igcina iphumile indawo okufihla ikhanda ngakwazi ukuthi alekelele kakhulu isazi ngiyaxolisa ukuthi umphemba isazi siyathokoza kakhulu nalapho nina bendlovu ngicela ukudedela abanye nina besilo ngiyathokoza siyathokoza kakhulu indaba ezitha ngizocela ukudedela udokotela ngibingelele bonke abendlovu asebengene ngaphakathi saba kanye nabo kuyintokozo futhi kuyithuba eliyingqayizivele ukuthi abantu bakomkhulu beyeke into zabo abazenzayo sizohlangana ndawonye singenalutho emagameni ethu futhi singelutho sizama khona ukuthi sibuyisele isithunzi sendoda nendoda ibe nobudoda bayo obuphelele obungeke ngabazo komunye umuntu nokucindezela ke umuntu sikususe lelitshe elibekwe phezulu komuntu wesilisa kuleli zwe lakithi siyathobeka kakhulu nabendlovu ningasabi nabendlovu namandla ngicabanga ukuthi uma siphuma la kufanele sikhulume ukuthi obani esingabashuba ngicabanga ukuthi abaningi esikhuluma nabo lapha bangapha ngaseThekwini abaningi mhlawumbe kuyoba ngcono uma ngabe kuthiwa kukhona umntwana uMabu uPrince kukhona uLehuzana uphakathwayo nabanye abakhona ngapho ngaseThekwini besivulele kodwa sokhuluma eceleni besivulele yona le Lehuzana le account sibuye khona kusasa ntambama siyimemesele ukuthi simlungiselele uDlamini engakaphumi kodwa lokho kufanele ukuthi kuphume kini nabendlovu ukuthi nithi asilindeni laba abahambayo ngolesibili sizwe ukuthi bathini uyindlela yakhe uDlamini izovuleka kangakanani ngoba nakho lokho kufanele ukuthi sibe nesiqiniseko sokuthi uDlamini uyaphuma ngempela uhulumeni ngeke uze udonde ngokuthi aphume angithi abantu ngoba kukabili mengemfa intombazane kodwa ke sinethemba lokuthi uDlamini uzophuma kodwa futhi ke angeke futhi sithi sithatha izimali zabantu siyayinikela ngazo singazi ukuthi uDlamini uzophuma yini ngempela ngoba umthetho awukho ezandleni zethu futhi umthetho uphethwe yithina akusithina futhi siyobe sithatha izinqumo asithina siyoba amajaji sithi
uDlamini namhlanje uyaphuma angithi abantu singaphakama thina sisonke sithi uDlamini akaphume kodwa inkantolo yona ithi cha uDlamini siyamgcina thina ngicabanga ukuthi angazi noma umbono ozwakala kangcono ilongo usho ukuthi kufanele ukuthi sithi siqoqe imali zabantu siqoqe sesinesiqiniseko sokuthi uyaphuma yini uDlamini ngoba mayengasaphuma uDlamini imali zabantu soyibuyisela kanjani angithi abantu kodwa mangabe bethi abantu ke lokhu kunikela lokhu sekukunikela kokuqala kohambo lokulekelela umuntu omnyama ezweni lakithi noma uDlamini engazange saphuma abanye abazophuma esingabalekelela ukuthi sithole abameli ukuthi behambe beyobakhulumela noma sithole izinsiza kusebenza sokuthi silekelele abanye abantu ngoba iqiniso lithi kufanele ukuthi siqonde ukuthi lokho esikukhulumayo njengamanje asazi noma kuyophumelela noma ngeke kuphumelela asazi noma uDlamini bazomdedela njengoba sifisa asazi noma bazomdedela kusasa noma umdedela ngonyaka ozayo noma uzoqhubeka icala lokhu liquliwe kuphela iminyaka liqulu icala abantu beze belahlekelwe yithemba abanye abantu begcina sebethi bafuna imali zabo so ibuyisela kanjani emuva ngifisa ukuthi ke mhlambe ke sithi masilungisa lapho phakathi kwayo ndaba ezitha dokotela silungisele phe ukuthi uma ngempela abantu kuthiwa bayanikela kodwa ke kulesi sambulela asifaki uDlamini kuphela njengoba bese ngishilo ukuthi khona nenye insizwa bese ngikhulumile nayo elapha eqala kabusha nezinye ke nje insizwa nokunye ke okudinga abantu besilisa ukuthi besizakale kukho mhlawumbe sebengasha bese ukuthi cha kulungile siyanikela uma uDlamini engaphumanga kulungile kodwa sinikelela ukuthi abanye futhi phinde bekuzanye ukuthi bephume kulolu takwa bakulo abayithola sebengaphakathi angithi yabona mhlawumbe kabe silo mhlawumbe bengahamba phekwa lawo magama lawo kodwa futhi mangabe engenaso isisindo ngiyokwehlela ngezansi mina bendlovu ngisacela ukwamukela udokotela siyathobeka siyakhuleka nina besilo sakithi indlela mithi kwaZulu sikhuleke kubantwana bonke abasisingathile namhlanje sikhuleke kobaba abanomzane nabanewethu esinabo khona la kwipaneli nalapha kuma comment sibingelele nabo bonke abesifazana abasisingathile namuhla udaba la namhlanje ke luyasinda kakhulu nami nje ngumfanyana osemncane bengifisa ukuthi mhlambe ngathi bengingaba mncane lapha ezansi ngilalele kuphela kodwa ke sengiphakanyiswa ukuthi kukhona bengifisa ngabe kukhona insizwa mhlambe ethe uqina kunalo ebikushilo kodwa kungazuthi akuphakami kakhulu okwami bengikufisa kakhulu bantwana nobaba nabanomzane nomama bengifisa ukuthi sikubuke nanokuthi ubaba uDlamini akuye oqala ovelelwe yilenkingi kanti futhi ubaba uDlamini akusuye ogcina ovelelwe yilenkingi futhi lenkinga ayikakazi ukuyeka ukuvela uma izoqhubeka nokuthatheka kancane noma izoqhubeka nokuthi iqondane nomuntu oyedwa kuphela bengifisa ukuthi ungathi kuliwa lolu daba lukaBaba uDlamini lungalwelwa ukuthi kulwelwa uDlamini kuphela kube yimpe enkulu yokuthi kuba yisifundo kuba uswazi olisabisa ngisho nomuntu obesacabanga ukuthi uyafisa yena ngelinye ilanga ukuthi mayinengane intombazane ayisebenzise ukulizimpi zakhe naloyo wesilisa olanayo kube uswazi oliyosabisa ngisho osazocabanga ukuthi enze into efana nalena ukuthi umuntu wesilisa ngoba nakho ecindezelwe ngamalungelo engavele enze noma kanjani phezulu kwempilo yomuntu wesilisa ngathi bekungathi uma isiliwa lempi ibe yisifundo esibi kube ukuthi uyajojwa ngempela umthakathi nobefisa nobesazofisa abe nalo uvalo kangangokuthi uma lo daba selibuyekezwa sekubuka ukuthi obani ababa nesandla kube nezindlela zokuthi batholakala bonke ngokulandelana kwabo ukuthi ibapha baba namagalelathi ukuze kugcine ubaba uDlamini kulesi simo esikuso bese bonke bethola ijeziso ezibafanele ukuze nomunye futhi osacabanga ukuthi abe nesandla ekuthenini adicilele impilo yomunye umuntu phansi athi uma ecabanga ashawe uluvalo ngoba sekuvuka isihlava esibi sokuthi ikakhulukazi nje emphakathini yangakithi sekunabantu abangenalo uvalo lokuthi badicilele impilo yomuntu phansi umuntu akwenze futhi azayishaya isifuba ukuthi wenze into embi nenyanyeka kanje phezulu kwempilo yomunye umuntu uma ucabanga nje sibuka ngodaba lokaBaba uDlamini miningi leminyaka eqhelisiwe emndenini wakhe
miningi leminyaka eqhelisiwe ebantwini abakhonzile, eqhelisiwe nje nasekuphileni konke. Noma kuthiwa uyaphuma namhlanje kuningi aselahlekelwe yikho kunalokho mhlambe esingathi thina engakuzuza, okusho ukuthi impilo yakhe isimoshekile kakhulu ngenxa yomuntu nje owavuka mhlambe inhliziyo embi noma wavuka ubulwane obuthize. Lobo bulwane ke futhi ngamagalelo kahulumeni wethu ongabathanda abantu bakhe, ukuthi futhi lo moya omubi uyanda futhi usazoqhubeka wande uma uzoyekelelwa. Ngiyafisa ukuthi ngiyathokoza futhi kakhulu emoyeni wami ukuthi lolu daba selisingathwe obaba namadoda afana nalawa akhona lapha kwipanel namhlanje, ukuthi ngathi lempi ingaba yimpe enqobwayo futhi ibe yisifundo ukuthi akudlalelwa kumuntu wesilisa, akudlalelwa kumuntu nje singasasho ukuthi wesilisa, akudlalelwa kumuntu nje umuvuka ukuthakathi benhliziyo yakho. Sazi ukuthi siyisizwe esisingathanayo nesizwe futhi esiyilwayo impi yaso, sinqobe futhi. Bengifisa ukuthi ngathi singaphinde siyibeke imbono kakhulu ngokuthi bonke ababa nesandla bagcina bejeze kanjani, kusuka nje ebantwini abaphawula okungesile iqiniso kuze kuyofika ngisho mhlambe nakuyimanje uma kuwukuthi yakhipha isahlolelo ngokungelona iqiniso. Ngathi konke kungabuyekezwa kakhulu. So kulokho ke siyanxenxa ukuthi ebantwini abanamandla, abantu abaseyikhundleni, abantu abafundile kakhulu, abameli, yibo futhi amajaji, imantshi nako konke, ukuthi akuke kulekelele kulomzamo kuze kuyoba isifundo sokuqoqa nje zonke inhliziyo zabantu, ngoba usathana omkhulu esikhatheni samanje inhliziyo yomuntu kakhulukazi omnyama. Inhliziyo yomuntu omnyama isiyimbi kakhulu ngoba iyakwazi ukubona impilo yomunye umuntu omnyama futhi ingabi nazwelo. Kulokho nje bonda bezitha nobaba nabanumzane nomama bengicela ukwehlela ngezantsi. Siyathobeka. Siyathobeka mfowethu Khanyile. Siyathobeka wena okomkhulu. Kuyintokozo kakhulu ukuze insizwa isencane. Sencane kakhulu ke lensizwe ekhulumayo, iyafunda nokufunda. Engicabanga ukuthi abaningi bengafunda kuyo. Ekuthenini mangabe ukhuluma ukukhulunywa kanjani, mawinsizwa sencane ukhuluma kanjani, uyiphatha kanjani. Kuyintokozo ke nami ukuthi ke kukhona insizwa ezifana nalezi engaphansi kwekhwapha lethu, thina sesikhulile, lokho kusihlaba umxhwele ukuthi esikhulumayo esizweni kukhona abakwaziyo ukuthi belalelisise futhi ke befunde ukuthi emphakathini mawumuntu uyiphatha kanjani, nesizweni nje uyiphatha kanjani. Ndaba ezitha ngizocela ukukudedela ndaba ezitha mhlambe angazi noma usakhumbula yini ukuthi ubani omunye olandelayo kanjalo size siyofika ekugcineni. Siyathobeka mntwana. Wena wendlovu, angibingelele kwabasanda kusijoyina lapha kuma comments. Ndaba ezitha, ngicabanga ukuthi mhlawumbe angazi nje ngibeka umbono mhlawumbe mageba ukuthi mhlawumbe laba noma izinsizwe ezikhona ngaphakathi njengamanje mhlawumbe ziphawule mhlawumbe singabe sisaka zikhuphula izinsizwa mhlawumbe siye ngasekugoqeni isithuli. Ndaba ezayo angilawule kodwa ngibuka lapha isikhathi ukuthi sesingaze sigcine sesikhohlwe esikade siqale ngakho noma sikhulume ngasekuqaleni. Angisakhumbuli ke ukulandelana kwabendlovu, kodwa ngoba lana sisenzizweni angangena nje mhlawumbe insizwe yodwa mangiqeda ukukhuluma la ngoba nami ngisakhumbula kahle Mageba. Ngiyathokoza. Ngiyakhuleka. Angikhuleke bondaba. Ngiyakhulekani nabendlovu nensizwa zonke nabo bonke nje abalapha kule nkundla. Cha bekungeningi engingenelayo bane wethu. Bengingenele ukuthi ngiswenga commenta ngizama ukuthi ngikucizelele noma ngomlomo lokho ebengikusho. Bengithi mangikwenzeka ephuma ubaba lo ngenxa ke yokuthi ngizwe lokuswela indawo ukufihla ikhanda, ngizwa elokuthi uzozanyelwa ukuthi akhelwe ixhokovana. Ngibe senginikele ukuthi hayi no makukulungile kumlungele yena kanye nabendlovu bekubona ukuthi lokho kuphusile, cha indawo ukufihla ikhanda ngingamnika esakhelwa indlu. Ikhona indlu lapha eMlazi angakwazi ukuthi ahlale kuyona,
until aze akhelwe, bese mayisakhelwe ke useyobe eseyohlala kuleyo ndlu ke akhelwe yona, kuwumnikelo nje ngoba indlu nami engithola ngayo iphalish makuukuthi nje uyaphuma ngamnika nje indawo ukufihla ikhanda ahlale lapha eMlazi, indle safe right nje engenankinga, enama tiles, ene toilet, ene shower. So bese ngithi ngiyayeseka eyenhlangano yamadoda, ngiyayeseka kakhulu makuukuthi futhi ibingaka register, hayi ngonisiza nje bafowethu ukuthi manifuna isheshe register. Ngithi lezi zinto zokuregister kwama NPOs and NGOs sometimes ithatha isikhathi eside. Mina I'm able ukuthi le nto isheshe register within 3 days, certificate sesibuyile mangabe nifuna ukuyiregister mawukuthi bingaka register. Mhlambe ke also guiding indaba yokuthi manivulela i-account lo nhlangano, I can help ukuthi nenze appointment in a bank yenziwe leyo nhlangano iqhubele phambili. Ngiyoxhasa noma ngiyoyeseka la ngina ikhwepha zami ikwazi ukufinyelela khona. Angeke ngithi ngizikhomithe ngokugcwele ngesizathu sokuthi umuntu unento eziningi njengebhayisikili lesiqhaza, umuntu uhleze ematasa, kodwa nje ngiyoseka magema, ngiyoseka mangi available, ngiyoseka makufanele ngiseke ngemali, ngiyoseka njengoba ngisho ukuthi ayoko kwendlu ayikhona eMlazi, mayephuma engakathi ukugoba amadlangala kuyona until azabe kahle ethola indawo azohlala kuyona. Ngiyathokoza. Oh Kotiti, awuphelela selenge. Siyathokoza Mphemba, siyathokoza. Hey buya Mphemba ngapho, buya ngempela, buya. Niyazi insizwe esheshayo, insizwe eshesha ifinyelele, ayiloku ithemeleze ishona le nale. Siyathokoza kakhulu, siyathokoza Kotiti. Endaba ezitha. Siyathokoza ku uMphemba Sompisi. Cha kuyintokozo, inhloso iyo leyo Mphemba ukuthi sinxenxe nje izinsizwa namadoda akhona phakathi kwethu ukuthi singabonisana kanjani ngoba inhloso ukuthi silekelelane kahle hle ukuthi lonke lokhu kuphumelele, futhi ke lokho asekubekela uMphemba kuhle kakhulu, sizokulandelela kakhulu uMphemba. Mhlawumbe naseceleni sizophinde sithintane kakhulu ukuze kuhleleke lento lena ibe impumelelo, ngoba inhloso ukuthi iphumelele nje, ibe yinto esabalazweni abantu bayibone ngokulawulwa ke umphathi wethu uMnguni, ngoba uyena usekhanda lethu, thina siza emva kwethu silandela yena uqwabe uJMQ. Siyathobeka kakhulu Mphemba wasembuso, ungadinwa yithina, sohlezi nje sikhona nabo bonke nje abakhona phakathi kwethu bengadinwa yithina, nabafisayo ukuthi bebe yimbumbe bebe into eyodwa. Mhlawumbe nabanye abesifazane bazothi yini kuyakhiwa inhlangano yamadoda kuphela, cha, yingoba vele singamadoda, imizwa yethu iqhamuke emadodeni, nokucabanga kwethu kuqhamuka ngemumva ukuthi thina singamadoda. Kunzima ukuthi kube khona esikucabangayo okungabantu besifazane. Mhlawumbe okungalandela le nhlangano kungaba ukuthi senza kanjani isamblela sokuthi kube inhlangano yabantu abamnyama, bese kuba nezinhlaka ezahlukene ukuthi kuba khona eyamadoda, kuba khona ezomela ukuthi noma mhlawumbe sikuhlanganise konke. Kodwa inhloso yokuqala nje ukuthi size siqhamuke nale nhlangano lungakafiki lolu daba likaDlamini, kwawukuthi sisize umuntu wesilisa oselahlekelwe isithunzi sakhe kuleli zwe lakithi, nofuna ukwakha isithunzi sakhe, nofuna ukwakha ikhaya lakubo, nokuthi abe negama emphakathini. Njengoba nazi ke nina bendlovu ukuthi kuleli zwe lakithi uma ungenalutho awuyinto yalutho, awubi naligama ngisho emhlanganweni ngasekhaya. Uma nje ukwaziwa ukuthi awunalutho, igama lakho alithathwa nje isidalo, futhi ke alibi ngisho lokugcina lifelwa ngamathe linyathelo, ngoba uyaziwa ngisho emndenini ukuthi wena awunalutho. Noma kuthiwa kunomsebenzi ekhaya, uzothunywa ukuthi hamba uthenga izinkuni, wena hamba uyotheza izinkuni, hamba uyothenga imbuzi, ukuthi le mbuzi ezohlatshwe yani
awuzukwazi uzozwa mhlazane isihlatshwa ukuthi lembuze yani ngoba vele wena awunalutho. Umuntu ongenalutho akahlonishwa. Yilokho nje sikwaziyo ukubuhlungu ke sikubone phakathi kwethu. Kodwa ke siyabonga nabendlovu namandla. Sacela ukudedela umvelase sehle size ku excellent sibuyele ku JMQ size siyovala futhi kuyomphemba bese siyavalelisa nabendlovu. Sivalelise ngokuthi sithi i-account sizoyikhipha nini, kuzonikelwa nini, kuzoqala nini ukunikelwa, kuze kuyofika phezulu. Uma abendlovu bevuma ukuthi njengoba bengishila, angikusho lokhu ngoba mhlambe nginonke abazali ukuthi uDlamini engaphuma, kodwa ngiphezu kwelikhuzana kwesihlalo la engibuka khona izinto ukuthi kungahle kwenzeka ukuthi izifiso zethu lesi sinazo zingaphumeleli ngoba zilawulwa abanye abantu abafana nathi abazobe beyivikela nabo ngendlela ethize. Kodwa isifiso sethu sisonke nesifiso sami ukuthi uDlamini aphume. Kodwa ngikhulumela ekuthenini mangabe kwenzeka uDlamini akasaphumi, nazi ukuthi mhlambe mangakuthiwa kuyanikelwa asidingi ukuthi besithintile abashoyo ukuthi ngiboshiwe ngisejele icala ngilazi, nginenkinga nami ngifisa ukuthi ngisizakale. Sizobe sisithatha lokho sibuye sizosho kubantu ukuthi bantu bakithi nangu umuntu omunye ke sizomsiza esikhundleni sikaDlamini ngoba uDlamini akasaphumelelanga. uDlamini uphumelele ukuthi aphume, nazi isamba sakhe noma nawo umnikelo wakhe neminikelelo ngawo siyawudlulisa. Sesicela ukudlulela phambili ke manje siyosiza omunye umuntu ngoba sesiqedile ngalokho. Ngicabanga ukuthi nakho lokho kuyoba intokozo, kodwa ngifisa ukuthi konke umuntu avumelane ngalokho ukuthi osenikelile engathi ngicela ishumi lami libuye uDlamini azange saphuma ngoba mina benginikele uDlamini benganikele lo omunye umuntu. Kodwa umuntu azi ukuthi uma enikela njengamanje unikelela ukuthi kube khona ubulungiswa umuntu omnyama oyindoda kulesizwe sakithi size sifike esigabeni sokuthi nabanye abantu siyabafaka abawubulili obehlukile kunathi. Ngiyathobeka nabendlovu, ngicela ukwamukela uMahlaba sehle njalo siye ku excellent sibuyele kuMnguni sibuye kanjalo size siyovala. Siyathobeka nabesilo, siyabonga. Nina besilo kanye nazo zonke izinsizwa abafowethu nobaba abakwipaneli kanye nabakuma-comment abathamele lo mhlangano obaluleke kangaka, ngiyathobela, ngiyabingelela. Cha, ngingumntwana omncane nami wakwaMahlaba, omncane kakhulu. Nami ngomunye ongabe bekuma-comment ngomncane bami, kepha ngoba sekwenzekile ngithi ake nami ngibeke okuncane ngomncane bami futhi. Nina besilo nginesicelo, nginesifiso, ngiyathobela kunina besilo futhi ngizoqala ngibonge ukubambisana kwenu nihlanganyelele lesihlava esibuhlungu kangaka esibi kangaka esihlasela abantu besilisa bendlu yakithi emnyama. Ngiyathobela nina besilo. Nginesicelo okuyinselelo ngiyiphosa kuhulumeni wakithi. Ngiyafisa kuyisicelo sami ngumntwana omncane ngomncane bami ukuthi uhulumeni abantu laba abamangalela abantu abangenacala begcina beboshiwe, ngiyafisa ukuthi ke kube khona noma umthetho noma kube khona into ethile abaqhamuka nayo ukuthi umuntu noma kuthiwe besegwetshiwe lo mnyaka segwetshwe yona njengoba uDlamini, uma ngabe sekutholakala ukuthi ummangalele lento kade immangalele yona yikho, bengifisa ukuthi uhulumeni lelo cala lelo noma leso sigwebo leso umuntu akade emmangalele ngalelo cala kangalazi leso sigwebo sonke emnikeze sona. Nina besilo cela ukwehlela ngezansi ngomncane bami. Siyathokoza kakhulu, siyathokoza wena wendlovu. Mina sesiclear Abezitha hey sesiclear wendaba umfakelana umuntu wesibhuda la ngaphakathi eMakhebe, ngizokuhlawulisa ke. Siyabingelela lapha mshazi nabo bonke abasanda na ungena.
umntwana ubethe ukuzolandela ubhuti excellent if ucishe ngakhuluma lolimi cishe mangaphazami bese kuya kuMpemba. Kulungile iqhubeka wena Wesilo. Yebo. Ngithanda ukubingelela indlunkulu ngokukhethekile. Abafowethu sasinabo la kwipanel. Abafowethu nodade abala ngezansi kuma comment. Nami ngimncinyana nje shuthi amagama amaningi bekade sengithi ngiza nawo asezewabeke kodwa ngizopha lona nje isizwe sebantu abamnyama ngoba sicindezelekile sihlala umthetho wangabhuni ngoba lo msizwe siphila kusona uma ungawazi umthetho noma umpofu udla ungenayo indlela yokuphila iyawucindezela kakhulu. Ngikhuluma nje nami ngomunye okwabase kingene kanjalo ngaze ngabuya ngaze ngahamba ngaze ngabuya ngadlala 18 years mina ngaze ngabuya. So izinto ezikanjalo abafowethu akabesibheke besihleli sicabanga ukuthi bengathiwa kuvula inhlangano kanjena bebeyithakasela siplane singaphakathi ukuthi bese siphuma akekho futhi oqhubeka athi mhlawumbe phophela kulo fiso sasibesihleli sicabanga. Kodwa nje sengize kwaqhamuka insizwa ngilihlonipha kakhulu ngishaya ihlombe elikhulu angazi nabafowethu abalapha ngaphansi bazoyijabulela bazoyisakasela kakhulu inhlangano evulekayo bayophuma abanye babo bayijoyine ngesimso ukuthi obaba nomkhulu esihlene yabo lapha ngempela amacala abacindezelele amakhulu imosti yabo iwona laba ukuthi bahlukumeze odade la ngaphandle ukuthi abanye basuke beshayela izimpi zabo ema-families abangawazi ngempela kodwa ngesimo sokuthi ugovernment uyadla ngesiboshwa bashaya indaba bashowa futhi ngeminyaka emikhulu hayi iminyaka emincane ngoba iqale rape lo lingozi nje okwami nje ungisumisa kakhulu nginofuquzi nogqozi ukuthi ngathi likhaya eliphenjwayo lingaya phambili nomnikelo okuthiwa uzonikelwa angabe ngathi umnikelo specific kuba uDlamini kuba umnikelo ukuthi owaleli bodo sithi yalipheka ilaleli ikhaya lekulole indlu omnyama. Ngizophinda ngibonge futhi insizweni ezithiwa zisizizo yangakhona eMaritzburg ngathi noma losibini noma losathini kusinami ngiyofisa ukuthi mhlambe kwezingala ngoba ngiyithekwini kwezingala nasixhumaneni ngikwazi ukuthi ngibe nami noxhasi ngihamba ngiyofela ngoba le ndlela ngiyayazi ngiyazi ukuthi abafethu izoba sizo bazoyisakaselela leli khaya elivulekayo ukuthi iqhubekele phambili indlamona lezi abawuzama ukuthi mhlawumbe ngoba ikhaya belivuleka kanje nabaye baboqhama ngaphandle bafuna ukuyiyisa indlu singaphumeleli. Ngiyabonga kakhulu ngicela ukuhleka ngezansi ngiyathola. Wena Wesilo siyathokoza kakhulu. Siyathokoza sibingelele kwasanda kusijoyina lapha kuma comment nakuba sesisogoqa nina Besilo cishelo live uvulwe ngo zibuye enhlazanye kuze kuzoshaya manje njengoba seliwa ngendaba nje selimathunze entanga manje. Labezitha angicela umntwana ngilekelele nabo labo opopayi laba ngathi bayakhala siyacela nina bendlovu ukuthi engathi singabahoxisa. Ngiyabonga amalandela uvulwe ngo-past 10. Angazi mhlambe Mageba uMphemba kodwa ngicabanga ukuthi ubese goqile kodwa ake ngingamvaleli ngaphandle. Kodwa mhlambe nje sesiya ngasekuvaleni sizwe nje ukhwehlele nje Mphemba bese siya kuqwabe bese sikhuluma ukuthi ke mhlambe i-account sihlela kanjani noma mhlambe sizokhuluma eceleni lokho bese sibuyisa kusasa. Ngiyathokoza. Ngiyathokoza Mageba, cha akukuningi nami benginesifiso kube bengikhona manje ngolwesibili lolu kuthiwa kiwa ngalo eMaritzburg ngizobe ngingekho ngiseSwazini. So bekuyilokho nje umnikelo ukuthi hayi makwenzeka phuma ubaba Dlamini hayi indawo ukufihla ikhando ithola ilokho nje kuphela akukuningi. Ngiyathokoza. Phelela selene. Mageba sacela ukungena nje la ngixolisa uqhamuka sengiqhamuka ngingakaphiwe ithuba. Wena wedlovu. Ngiphinde ngibingelele ke enhla nasenzansi eningizimu. Ngibingelela wonke amahanqa kithi ngiphinde ngibingelele izethameni ezebukeli zalo live. Ngiphinde ngisho ukuthi ukwenzeka kwawo live le kuhlezi kuyintokozo futhi
kwenzeka ngesikhathi esihle noma ngaye isiphi isikhathi. Engicabanga ukuthi ke inhlangano eke yahlongoza noma kuwe kwakhulunywa ngayo umbono ebenginawo engicabanga ukuthi ukuwe kwakhulunywa yinina boMageba nawo phakathi wayo engicabanga ukuthi bungaqina nabantu engathi bengakufaka emqondweni wabo ukuthi nami bekungaba nje umbono wami ukuthi bengicela ukuthi ukuthi i-account abantu abazonikelela ngayo kube ingathi ingaba ngaphansi kwenhlangano. Abantu uma benikela bazi ukuthi banikelela inhlangano, banikelela noma ngawubani ongahle abhekane nale nkinga noma osazobhekana nayo, kube ukuthi isikhwama noma ibe semgodleni wenhlangano. Owami umbono bulapho nje. Ngibonga ithuba. Wena Wendlovu, Mngoni, ngiyacela ndaba ezitha mhlawumbe sigoqe ngemvumo yakho mntwana. Ngiyazi ngeke uzongilahle Mageba ngokwenu ngoba sesibuka nesikhathi kodwa ke ngiyocela nje ukudedela uMnguni uqwabe mhlawumbe bese sivalela siyobeke sesibonga ke thina ke uma esesivalelile Wendlovu. Ngiyathokoza nobisilo sixolise bandla Nkosi yami kulabo abasanda nakujoyina lapha ulive. Awusithi yobe niyosinda ngisho empini nina Wendlovu. Ndaba ezethu ngicela ukudedela uPrince uBhakade uHlubi. Ngicela ukudedela yena ndaba ezethu ngiyacela mntwana. Siyathokoza ngele kade minyezo Wendlovu lapha phansi cha siyathokoza ngoba useze wangena uBhungane wena Wesilo. Ndaba ezethu ngithanda ukubingelela isihlalo nje sesendlunkulu bingela abantwana bonke abakhona. Ngibongeke ithuba enginike lona kona ke ngeke ngathi ukubambeka emgaqweni kodwa ke sengize ngafinyelela ngasendlini. Cha ngingadosi kakhulu nina Wendlovu ngoba luvele nohlelo seluyagoqwa. Ngithanda ukungenela ukuthi mhlambe ngikhanyise kulaba kade mhlambe befisa ukuthi babe nolwazi ukuthi ngazi uDlamini ngimazi kanjani. Cha yena uDlamini kangimazi ngoba ukwesinye isigodi nami ngikwesinye isigodi. Mina ngaphasi kobukhosi baseMadungeni yena ungaphasi kobukhosi baseMazizini. Exopo sikexopo sobabili kodwa ke izigodi zethu zisondelene nanokuthi isigodi sangakubo ngiyasazi kakhulu. Mhlawumbe mase sekwenzeka esephumile uDlamini noma engakophumi mawuhlambe kwenzeka kuvela uhlelo lokuthi bakhona abathandayo ukuthi baye ngakubo uDlamini mhlambe beyohlangana nomndeni wakhona. Cha ngabathatha ngibabeke khona ngoba isigodi sakhona ngiyasazi nendlela yokuhamba futhi ngiyayazi yonke. Kanti nezinduna futhi eziphethe isizwe sangakubo nazo futhi ezinye zazo ngiyazazi okungawo ukuthi ngingazama ukuthi ngixhumane nazo ukuze zikwazi nazo ukuthi zifake umbiko enkosini ukuthi inkosi izidedele ngokusemthethweni induna ukwazi ukuthi makhona abayayo khona bafike bahlangane nazo induna bese ke kuyiwe khona ke udaba nenkosi ilwazi. Siyathokoza wena Wendlovu. Cha kuyezwakala iphuzo lelo ngoba thina esizalwe sakhulela khona emakhaya kubalulekile ukuthi noma kuthiwa mhlambe ke kuhamba ngofisa kwethu sihambe siyobingelela enkosini yakwaDlamini angazi enkosini yamazizi
mhlawumbe bese sibukele ukuthi ingathuki sikhona la esizweni sayo size kwasibanibani, kodwa ngicabanga lokho ngeke usihlule ngoba izinto esizaziyo vele mawuzofika noma nizofika niyibandla esizweni senkosi singaboni ngabakadalawane abakasidlodlo sebethi bazosibopha kuthiwa inkosi la isiyahlasela. Singakuthokozela kakhulu lokho ngelengele. Ndaba ezethu Mngoni Visit Mntwana ngiyazi ukuthi sesiyaphetha. Ngiyazi ukuthi khona amadoda anecala phela izolo. Nengikhola ukuthi mhlawumbe sizofudukela ngakhona masisuka lana. uzowahlawulisa nimngoni. Uzobonakala mntwana kodwa kusiyoxoxa khona. Mhlawumbe umuntu phakathi kwayo nami angiyihlambulule phakathi kwabantu bekhona ukuze bengibona ngingasabonakali bazi ukuthi kwenzakaleni ngami. Izolo bekuwusuku likaZelile. Bengingathinti lutho nje izolo. Ngizilile okhokho bonke kanye nabo oqwabe njengoba naphuma nabaleka nje ekhaya. Bengimzilele futhi ngimcelela futhi ukuthi nalokho enakwenza ukuthi nidle umlungu umhla ngesikhathi sezimpi. Ngazi noma indaba ezethu sakhumbula ukuthi oqwabe lapha bakebosa umlungu bamudla bamqeda. Okuyicala lelo esalithetha namanje lingakathetheki kodwa sifisa ukuthi ngelinye ilanga ligcine liphumelela. Bengimi lapho ke phakathi kwayo bengimcelela komkhulu ukuthi lokho enakwenza ukuthi nidle umlungu nimose ngesikhathi sezimpi lelo cala lisuke phezukweni Mngoni. Ingakho bengingekho nje phakathi kwayo ngizilile usuku lukaZelile. Siyathokoza nami Ndlovu. Asibonge incazelo noma singayidinga kwamanje kukhona la soyidinga khona. Asinankinga nayo. Nale yabelungu nje asiyazi phuma. Siyiswa yena ngiyona. Mhlawumbe umuntu ake sibeke izizathu zenhlangano. Inhlangano esiyakhile noma esiphezulu kwayo. Inhlangano la khona ngoze silapha abantu abaningi beqonde noma kulokuthiwa khona inhlangano. Inhlangano okukhulunywa ngayo. Inhlangano le ebhekelela abantu besilisa sizama ukulungisa nokuqondisa ubugwegwe kubantu besilisa. La khona sibhekana nabantu besilisa abaningi abagcine bethola abantwana bagcine bengalungisanga ngendlela efanele. Siyabhekelelana lapho ukuthi mhlawumbe abantu bebebane abasehluhlu abana bakanongoma bane kanjalo abasenkandla bezama ukubekelela kancane sizama ukubatholela imfuyo le abangakwazi ukulungisa amacala abo. Nakho lokho ukucindezeleka nokulimala kwabantu besilisa. Ziningi izinto esisathi sifisa zenzeke ngaphansi kwalenhlangano. Enye yayo yiyo lena esikhuluma ngayo le ebhekene nobaba uDlamini. Yiyo ingxenye yalokho futhi. Nakunokuthi ke sisiza nabanye abantu besilisa ababona bethwele kanzima la ekwakheni. Inhloso yenhlangano ileyo futhi ukuthi uma kuwukuthi amadoda mhlawumbe mane awakanongoma afuna ukwakha thina esilekelela ngadlula le ndoda lenenye. Soliyenziwe lokhu okade kuhlangene nayo kuyafika emndenini wayo. Ilokho kubaleka kakhulu ngenhlangano. 2 sifisa ukuthi inhlangano iqondise lokho ukuthi asisafisa ukuncika kakhulu kuhulumeni ngoba sesimbonile ukuthi inhloso nqangi yakhe ukulimaza nokubulala umuntu wesilisa. So sithi ke asisayifuni intuthuko yakhe kodwa sesifuna ukuyibambela njengabantu besilisa. Uma kukhona indoda ethi mina abanewethu ngenza icala laphana ngangena esibayeni somnumzane ngona. Ila singena khona thina ukubuyisa isithunzi neqiniso lomuntu wesilisa. La khona indoda ethi sengifisa mina ukulekeleleka ekwakheni nokuvusa umuzi kababa.
la singena khona thina ukuthi ngoDisemba mhlawumbe siyokhipha insizwe ezine noma ezinhlanu eziyobe ziyomemasangweni ziyomemeza. Phinde futhi sifundisane, siqondisane, sinikane indlela yokuthi yini elindeleke kuwe njengomuntu wesilisa. Ezinye ke zezinto lezi inhlangano ebhekelela kuzona. Zikhona ke ezinye inhlaka ezikhona futhi ngaphansi kwalenhlangano la khona esisuke sesikhuluma khona ulimi la esikhuluma khona ngokwamabhizinisi ukuthi sikhula kanjani njengendle emnyama, senza kanjani. Sibonile ke ukuthi abamhlophe bafika bahlangana bakha amaplazi, bakhiqiwe kanjalo baba nemfuyo. Enye yayo bayidlwengula kuthina. Nathi sekuyisikhathi sokuthi siyeke ukuthi sifuna ukuthi siyophaphatha ukuthi sifuna ukuthi sifuna iplazi. Kodwa ake sibe abantu abampishola bazoqala phansi iplazi. Khuluma ulimi lunye noma ulimi lungaqini singabi nakho ukuzwela. Kodwa uma ifinyelelela isivuthwa khona siyobe sesibizwa odadewethu abanentshisekelo ukuthi cha nakho la ningahamba ngakhona nina njengabantu besifazane nihlangane khona nenze okwenu nani thina sizobe sikhona sinilekelela ngokolwazi sesibe nalo. Inhlangano lena ke izobe ihlukene phakathi la kwele inhlangano esikuyona nondaba ezithu umuntu usetshenziswa ngokwendlela yena aphiwe ngayo. Udokotela ungomunye wabantu abakhona enhlanganweni. Umsebenzi wakho omkhulu ngoba uyafunda futhi uyaqhubeka uyaphambili. Uyena obhekelela imithetho namaphepha enhlangano elekelelana nabanye abafowethu. Bakhona abanye ababhekelele kwezemfuyo, bakhona ababhekelele kwezokulima kanjalo kanjalo. Sinazo inhlangano ezihlukene, sisazophinde futhi sibe nayo indawo la sizovula khona eindaweni ezithile izitolo eziqondene nenhlangano. La sizobe sikhiqiza khona imikhiqizo eyenziwe yalungiswa yasuselwa khona lapha eSouth Africa eyenziwe yithi njengabantu abampisholo. Laphana ke umuntu usuke kufana nokuthi usenkampanini ngoba kune board uma kusuke kukhona ama shareholders asuke khona. Ila khona ofika khona uma kuthiwa uwe obhekelele imbuzini uzosichazela usibikele usitshele ukuthi inkampani yezimbuzi ihamba kanjani, udingani, kudingakalani. Uma kuwukuthi kudingakala imijovo ngidinga ibudget yami iyala engibheke khona ingaka ngidinga le budget. Thina ke sibe sesixoxa lapho sesivumelana bese kurelezwa ama funds from i-organization business hayi lesikhuluma ngayo kulekelela. Lama account ahlukene ngifuna niqonde abantu bazobe benikelela usizo baseceleni. Leye business iseceleni ine number yabantu abathile ezophinda ivale mase kushayisa lo sabo ukuthi asisadluli kule number ngoba ubuningi buyabona ububende. Yilokho kubaleka kakhulu ngenzela ukuthi ke uma usiswa ngelinye ilanga ususwa kuthiwa sekukhona indawo esevulwe ngakini ekhiqiza izinkukhu uqondo ukuthi yasuka phambi kwakho wawukhona yenzeka phambi kwakho ngoba sifuna ukuthi amandla omuntu omnyama abuyele kumuntu omnyama yabona. So nalapho futhi sifuna ukuthi kwenzeke ngendlela enenhlonipho njengoba kukhona indawo zangasemakithi ezingathuthuki imigwaqo efile yithi siyoshintsha imigwaqo. Abantu bakaNongoma uma bengahlangana nje bevula isikhwama sabo benikele befaka imali bengawukhanda umgwaqo wabo bengakhaza ukuqasha amavati. Bakhona abantu abanama greater, bakhona abantu abanazinye izinto amabhunu aphila kanjalo. Awamlinda uhulumeni ayazenzela izinto emphakathini yayo. Thina sifuna ukuhlezi sikona abantu esikhala kubona sibakhomba ukuthi akukho ukuthi amanzi awekho ama boreholes ngabe sifuna sikuhlanganisa imali masingafaka ama1000 ukuthiwa sifuna eindawo nendawo esikuzona kube khona ama boreholes singaba namanzi singangaloku kuphinde silokhu sihambe sikhamisela abanye abantu. Iyona into ebalekile thina sifuna amandla omuntu omnyama abuyele kumuntu omnyama. Sifuna umuntu ethi mayephila angabi nalo uvalo lokuthi eyinkosi yami ngeke ngikwazi ukuphila. Uma ubuka ama-China azothatha yonke into sikhona. Umhlaba ukhona asiwusebenzeni ke isona sikhathi lesi. Iyona nhloso ngqangi yalenhlangano. Njengoba sithi siyakubaba udlameni ngoba umuntu wesilisa ocindezelekile ongakwazi. Mase simdonse samkhulula samnika amalungelo akhe, samnika izinkululeko yakhe, siyomdedela naye ayodonsa abanye.
Le nhlangano ithi umthetho wayo uma ungene ngapha ebhizinisini ngenzela ukuthi ungaze uze uyixaka ungi-DM uma kukhona undaba ezitha adlule undaba ezitha. Kuyi-responsibility yama-shareholders ukuthi uma kukhona abantu ababhalile, uma kuwunkosikazi wakhe ambhalile noma indodana yakhe, sizoyilinda imhlomulo ehlonyulwa yibona bonke abantu la. Umndeni wakhe izobe uthola njengoba unjalo. Uma umfana wakhe esekhulile siyamdonsa uzohlala esihlalweni esikayise, uzosebenza ngoba kuyasetshenzwa la. Akekho umuntu ozohlala nje relax ethi uzothola imali, kuyasetshenzwa la. Siney'ndawo kusafanele nje siphuthume eGoli kungekudala mase siqedile ukwenza yonke into udokotela khona sakusebenza. Naye ntambama ngicabanga ukuthi sizothi sihlangana lapho uyobe sesichazela ibanga selihanjiwe lingakanani benondaba ezethu. Uzothi umchunu yena uzobe sichazela naye ukuthi ibanga selihambile yena kulokho okunye ethi lingakanani. Bafowethu isikhathi sokusukuma sisebenza, isikhathi sokukhononda nesikhathi sokukhombana ngeminwe nesikhathi sokubuka abantu abasenza singabi nalutho asisekho. Asidinga amamiliyoni, sidinga umuntu uqobo lwakho onothando noyinikele. Lelo 1000 lakho lo 200 wakho mkhulu for ukuthi ikusasa lakho liguquke. Ndaba ezitha uma khona engikushile noma engakushongo ngiyaxolisa kakhulu, kodwa uma bekhona abafowethu ngicabanga ukuthi sizalokhu sibe nabo live undaba ezitha lokho ezivulela bona abaqondene nendaba kaBabudlamini kanye nokuthi inhlangano yona ibheke ngakuphi. Negama lenhlangano nelogo yenhlangano sizoyidedela kungekudala. Yebo okunye sesinakho kodwa asikwazi ukukudedela manje ngoba sizama ukuthi sicophelele ngokufanele. Sifisa futhi bonke abantu abanolwazi besilekelele ngokuthi besiluleke ngendlela efanele ngoba asifuni ukwenza into kusase siyoyisola ngayo. Ngiyathobeka kunena bonke besilo, ngiyabonga kakhulu. Siyathokoza Mnguni. Ngicabanga ukuthi bayongibuyisa beNdlovu mangigeja ukusho ukuthi mhlawumbe sizobuya mhlawumbe ne-account kusasa, noma mhlawumbe ake ngithi ulive ozawuvula umntwana kusasa kukhona ozobe ukuphethe, njengoba abanye kade becelile ukuthi bayafisa nabo ukuphosa iJesu Vivaneni lapha kwi-account. Ngicabanga ukuthi kuyobe kusasa mhlawumbe mangenzekanga kodwa wona ulive uzovulwa. Engiyofisa ukuthi mhlawumbe abeNdlovu bazama ukuthi bawuthamele mhlawumbe Mnguni singakagoqi mhlawumbe izinsuku mhlawumbe singazibeka phecelezi zama-update. Angazi noma sengiyona yini mhlawumbe mangiveza lelo nobeNdlovu. Ndaba ezitha inkinga esiye sibe nayo kakhulu umntwana olwakithi umntwana uyena onamabatha kakhulu lo wakwenu nami wakwethu ngoba phela sizalwa isendeli sizalwa isalukazi sinye munye ubaba munye umama kodwa uyosihlupha kakhulu, uyena ongasipha ukuthi mhlambe singabuye sibe nini, singabuye senze kanjani. Uyena ongasilekelela kakhulu ngoba kuningi kakhulu abuye benakhe esandleni sakhe, kanjalo nami ngokunjalo. Kodwa siyacela undaba ezitha uyena ongasipha lo umhlahlandlela ukuthi mhlambe zingayiziphi izinsuku ngoba siyafisa ukuthi ukubethwa ke ngathi besizothola umuntu ade sizomthuma nikaze mase sibebuya le kuba kuDlamini abuye ezosinikeza ukuthi bahambe kanjani. Ndaba ezitha sicela kube wena osinika umhlahlandlela lapho. Ungakhohlwa ukuthi la umuntu ophethe wena yimi. Sikube kufanele ukuhlonipha lo. Ziyathobeka nabo komkhulu. Ziyathobeka nabeNdlovu. Cha, nabesilo ngehlela ngezansi ngodonga kuhle kwesicabucabu. Ayibe ncane. Ngizolenza uhlelo lokuthi masihlangene ngisho ukuthi ngicabanga ukuthi ngale eKhosombeni ngizosho ukuthi ngizoba khona nini, ngibe khona nini, isikhathi ngaba yisiphi sona. Nami sengizoyeka ukuthi ngivele ngivule nje ulive nje isikhaleni nje mangabe ngizwe ukuthi angivule
ngoba ngiphethwe nina bendlove namandla ngiyiphethe ngifana nesipuni. Niyasazi-ke isipuni sithi siphethe naso sibe siphethwe. Ngeke size siyishayeke isifuba isipuni sithi siphethe ukudla ngoba lokhu kudla esikuphethe akusikhona okwaso. Ngizocela ukuthi-ke mhlampe udokotela i-account ingakwazi ukuba segameni lenhlangano emva kwesikhathi esingakanani noma umphemba singakwazi ukuthi sikhulume ngaye ngale eceleni njengoba ethe unentuba akangasiputshisa kuyo engenza ukuthi yonke into isheshe ibe seduzane ihleleke masinyane ngoba engikuzwayo kakhulu ukuthi abesilo bathi i-account lena kumele ibe ngaphansi kwayinhlangano. Okuyoba yiqiniso elihle kakhulu lokho futhi kufanele ukuthi kwenzeke kanjalo ingabi ngaphansi kwegama lami noma igama lomunye umuntu kodwa ibe ngaphansi kwayo inhlangano le izokwazi ukuthi yonke into ilawuleke ngendlela efanele futhi ibonakale kube nokuthembeka okukhona nakubantu njengoba senazi ukuthi ke sesiphila ezweni limagade into umuntu ayikhuluma enibheke enhlavini zamehla ayifani nale ayikhuluma eseniflathele ngoba vele iqiniso lithi wonke umuntu ophethe impilo esikhashana emhlabeni omingo naphakathi kukabili-ke mengemfana ngaba intombazana umuntu ulale ephenduka lapha emhlabeni kusasa usho lokhu namhlanje usho lokhu kuba yilokhu nalokhu nje kodwa nje mhlampe-ke ngizocela ukuthi kube undaba ezethu ozivalelayo mina-ke ngizokhuluma ngale khosombeni angazi noma uqaba befuna ngikusho lapha lokho ukuthi ngizoba khona nini noma ngikusho ngale khosombeni ukuthi ngizoba khona nini bese siyawuvula-ke ulife siqhubeke kanjalo nokwazisa abantu ukuthi sesikuphi nohlelo lwethu. Indaba ezethu ngoba uvamile ukwenza amavidiyo uzothi mase usuzasile ikhathi zakho bese umemezela lapha emavidiyweni lawo uwaqophe ukuthi kungaba uzoba nini ngicabanga ukuthi lapho indaba ezitha kungalula kanjalo. Okunye ke mhlawumbe umuntu angaphinda kuveze ilokho ukuthi abantu bathi bafuna ukuba ingxenye yeqoqo ngokusheshsha bayafuna ukuthi basi sizobuya sesizonikeza inombolo eqondile ningehle ni WhatsApp noma engehle sinikeze yona ukuthi iyona esizokhulumela phezulu kwayo. Usakhona ukusafaya sikuhlayele ekhoneni sikuxoxe ukuze sizobuya kahle kunene ngoba uma singehle siphike nama DM okunye ufanele mhlawumbe indaba ezisiqonde siyamhlola umuntu ngaphambi kokuthi simfake. Okunye lokho mhlawumbe indaba ezisingakushongo ngoba asikwazi ukufaka umuntu uhambe ethu kwabantu la ko TikTok thina. Ngeke sikwazi ukubekezelela inhlamba. Asikwazi futhi ukufaka umuntu ongayihloniphi thina. Noma engawuthanda umbono kodwa kuthina kubalekile indlela yokuyiphatha nendlela oyihlonipha ngayo ngoba lento iphethe ikusasa lesizwe nekusasa lezingane zethu. So uma kuukuthi umbono omuhle futhi uyawuthanda kodwa uma indlela oyiphatha ngayo ikuphikisa asithandi nathi ukuthi kube ngathi sibahlaza ngaphezulu kwakho siyobe sesihluleka lapho. Kodwa uma ukhombisa inyathelo nokuphila siyokwenza kanje ngoba sisifisa nathi siyokulandela sikuqonde bese sikufaka ngoba njengoba sikhona ukufa ubuthongo angeke size sikwazi ukuthemba umuntu ongayihloniphi. Asikwazi futhi ukuthi sipresent umuntu ongayihloniphi. Njengoba sikhona sonke senza izinto ezihlukahlukene. Undaba ezitha mhlambe simfake kwezemfuyo. Uma kufanele ukukhuluma ngendaba yemfuyo uthola ukuthi undaba ezithu uhleze ethu abantu. La kukhona nala khona okune business khona. La kufanele khona kukhulunywe ngeproduct esiproduceayo. Sizokwazi kanjani ukuthi sithi sikhona kube kuthiwa kukhona nawe ubungayihloniphi. So izona zonke izinto esiyiqaphela kakhulu lezo. Asicwasani siyafuna wonke umuntu azuze siyafuna wonke umuntu ephumelele but noma kunjalo iso lethu libanzi. 2 baningi abantu esibaziyo sebebese inhlangano nezihlukahlukene bayibhidliza nabo futhi sizongababungeli
siyaxolisa kakhulu bafowethu ngoba lento esiyenzayo sifuna ukuyibona iphumelele. Ngiyabonga kakhulu Ndabezethu mntwana. Nina Besilo umuntu akathokoze ukunezezela nje lapho Mnguni impela sizokufunda sizongena ku TikTok wakho uma ukuthi khona esikubonayo wakwenza ngo2015 kuyona leyo account yakho sizokubona futhi lokho ngoba lokho nina Besilo kusiza ekuthenini uma kukhona mhlambe la sifisa ukuyongqongqoza khona moyo ngqongqoza ke nakhona baqale bacubungule bakubuke banibuke kube yishwa ke uthola ukuthi makhona mhlawumbe umunye wethu bayambuka la mabebuka lama video ngoba lento ya social media phecelezi inamandla kakhulu bayambona ngiya ehubha inkomo lapha ehamba ngenika bayangiya lapha uze unqunu nangu lapha ubamba intombazana ngesidlozane nangu lapha ugonxana notshwala ngamabhodlela lapha into njenganalezo impela nje sizokubuka ngoba asifisi kube ngene umuntu ozosinikeza inkinga sifisa kungene umuntu ozokwazi ukuthi ayifukule inqole iye phambili. Nina Bendlovu ngicabanga ukuthi ke sekudlulisa nje ukuthokoza kuba bonke abazinikelile ngesikhathi sabo bathamela lo live singeyilutho ke kodwa ke mhlawumbe siyoba utho ngenxa yenu. Sithokoze nina nokuyihlonipha kwaBendlovu bonke lapha kuma comments abanye sebephumile na kwi panel. Sithokoza nje kakhulu, sithokoza kakhulu nina Besilo. Anginawo amaningi nina Bendlovu. Umntwana ke useyovala bese ke mhlawumbe ke sithi ukungqomungo kunye ngale eceleni. Umphemba zikhona inombolo zika Mphemba Mnguni. Nginazo sizozithola nina Bendlovu. Hayi siyathobeka Nebesilo ake sithi khumu kumdinanja kwesangcobe silengise umnqolo gombeleke nandulela ukuchola into abayikanina siyathobeka kakhulu naBendlovu nisale kahle nonke phakathi sesiyohlangana ngale nabanye siyabonga kakhulu Mfokashenge siyabonga excellent ukwanda kwali wamkhunkulu nabo bonke abantu ade bekhona lapha inzala abantu uma kube kuhle kithi sonke lapha emhlabeni nakwelizayo ithemba kalibulali siyophila ngalo siyabonga nisale kahle nonke.